Baba sifunde ngicela sikhuleke. Baba uNgcwele, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ophakeme, uNkulunkulu odala izulu nomhlaba, Baba siza phambi kwezwi lakho. uNkulunkulu wethu ongcwele othe liyinkemba, uNkulunkulu wethu ongcwele linamandla, liphilile. uNkulunkulu wethu ongcwele siyakhuleka ukuthi ngalo usahlule uNkulunkulu wethu ongcwele, ngalo Baba usiyalo isiqondiso sakhe, ukuze uNkulunkulu wethu ongcwele kwakheke ibandla lakho liphelele kubudumo kuwo egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyacela sifunde kusukela verse 1 kuya verse 4. Ufunda kanje: ngalokho kakhulu ngasiqaphelisisa esikuzwileyo, funa mhlawumbe sikhukhulwe, ngokuba uma izwi elakhulunywa ngezingelosi laqiniseka, nakho konke ukuphambuka nokungalaleli kwaphindiselwa ngokufaneleyo, thina siyaphunyuka kanjani uma sidebesela ukusindiswa okungaka na? Okwakhulunywa kuqala ngeNkosi kwaqiniswa kithina yilabo abamzwayo. uNkulunkulu futhi efakaza kanye nabo ngezibonakaliso nangezimangaliso nangemisebenzi yamandla eyizinhlobonhlobo, nangokwabela kukaMoya oNgcwele ngokwentando yakhe. Amen. Lana-ke ipassage yethu noma ingxenye esifundayo incwadi yamaHebheru. AmaHebheru-ke kwakungamaJuda, ingakho-ke le ncwadi yayibhalelwe amaJuda, ingakho ibizwa ngokuthi incwadi yamaHebheru. Asimazi-ke owabhala le ncwadi noma i-author yale ncwadi, kodwa siyazi ukuthi kunezinto esiyitholayo kule ncwadi ezivezelayo ukuthi i-author kwakuwumuntu onjani noma kwakuwubani, noma ama-characteristics e-author. Umbhali wale ncwadi wayi-Hellenistic Jew, futhi ebhalela ama-Hellenistic Jew noma amaJuda ayekhuluma isiGreek, ayengahlali kwa-Israyeli njengalawa amanye ayehlala ka-Israyeli, kodwa amaJuda ayehlala ngaphandle ka-Israyeli. La maJuda abhalelwe la, amaJuda ayehlala eRoma. Uchapter 13 noma isahluko sokugcina sale ncwadi siyazivezela lokho ukuthi labazalwane ababebhalelwe babehlala endaweni ekuthiwa iseRoma. And mayibhala umbhali lencwadi wayibhala egqugquzela abazalwane ukuthi abashiye inkolelo yobuJuda noma abashiye imfundiso zenkolelo yobuJuda, kodwa babambelele enkolweni yobuKristu, babambelele kuJesu Kristu. Ngoba labazalwane babesebefuna ukubuyela kubuJuda noma babesebefuna ukubambelela ezifundisweni zobuJuda. Into eyenzeka la eRoma noma kulabazalwane ukuthi kwakuseqala isikhathi sokuhlushwa kwabazalwane eRoma. Kwakuyisikhathi sikaNero, umbusi waseRoma owahlupha abazalwane abaningi ngesikhathi sokubusa kwakhe. So nalabazalwane-ke babehlushwa nguye uNero. Into eyayidala uNero abahluphe noma umbusi ukuthi iChristianity noma inkolo yobuKristu kwakwazi ukuthi inkolo engavumelekile eRoma noma inkolo illegal eRoma. Inkolo eyivumelekile neyaziwa kwakuyinkolo yobuJuda ngoba vele ekade iqale kudala ngesikhathi sikaJesu, amaRoma vele ayekhona leso sikhathi. So le nkolo-ke yobuKristu yayivela njengento entsha, futhi-ke amaRoma ayengayithathi njengento elegaliziwe noma into e-approviwe. So babeqala-ke bowahluphe amaKristu kakhulu ngenxa yokuthi ayekholelwa inkolo yobuKristu. And okunye kwangasiwo kuphela amaRoma ayehlupha amaKristu, nawo amaJuda uqoba ayizonda iChristianity futhi ewahlupha amaKristu. Okusho ukuthi umKristu oyiJuda ohlala eRoma usuke usenkingeni enkulu, ngoba amaJuda akuzonda ngoba bumJuda ukholelwa inkolo yobuJuda, manje usuphumile usukholelwa enkolweni yobuKristu. Kanjalo futhi nabaphathi baleyo ndawo noma ama-authorities aseRoma nawo futhi awayifuni nenkolo, kanjalo babehlukunyezwa yibo bonke abantu. Ongangokuthi mawukuthi wawuyiJuda usuphendukele enkolweni yobuKristu, wawulahlekelwa umndeni wakho, ulahlekelwa abangani, ulahlekelwa ngisho umsebenzi, mewukuthi wawusebenzela umuntu oyiJuda ngendlela amaJuda ayengayifuni ngayo inkolo yobuKristu. Ngalesi sizathu-ke abazalwane zonke le nhlupheko zagcina seyibalethela ukukhathazeka noma ukuthi badiscourageke ngenxa yey'nhlupheko.
babe sebefuna ukuthi okungcono ukuze sisinde, okungcono ukuze siphephe, asivele sibuyele enkolweni yobuJuda, sibuyele enkolweni yethu esaphuma kuyo, ukuze amaJuda angahluphi, asibuyele kuwona amaJuda, sikholwe lezi zinto abayikholwayo. Sikholwe lezi zinto abayikholwayo. And umbhali uyababhalela ebakhombisa ukuthi izifundiso zamaJuda azilutho ukuqhathaniswa noKristu. La uyaveza ukuthi uKristu mkhulu kunenkolelo yonke yobuJuda, noma uKristu mkhulu kunayo yonke iJewish system. Okusho ukuthi isivumelwano esilethwa uKristu esisha sikhulu kakhulu kunesivumelwano esasibekwe noma ese-Old Testament esidala. Igama elithi greater noma better livela ka-13 kule ncwadi, okusakhela itimu yale ncwadi ekuyiyona esho ukuthi uKristu uyena omkhulu. uKristu uyena omkhulu, iyona nto esuke igcizelele ukuthi bhekani uKristu uyena omkhulu. Ningabuyeli ezifundisweni zobuJuda, ningabuyeli kwisystem yobuJuda okuyisystem ephansi, okuyisystem engabalulekile, kodwa bambelelani enkolweni yobuKristu. Into ayisho ukuthi kuwubula okusuka kokuphelele uze kongaphelele. Wayesho ukuthi kuwubula ukuthi usumbonile umuntu uJesu kodwa ujike uyobambelela esithunzini sakhe. Wayesho ukuthi kuwubula ukubuyela back kwiJudaism eyisithombe sento ezoza, bese uye iChristianity bese ubuyela kwiJudaism noma kwinkolo yobuJuda eyisithombe zezinto ezayizokuza. Lento ifana nokuthi kwabazama movie ukuyeka itrailer yemovie, ukuyeka njalo imovie qobo lwayo uyobukela itrailer kodwa isiphumile imovie. Fana nokuthi uyeke inkosi uyobamba umemezelo wenkosi noma uyothakasela noma embrace iforerunner yenkosi. So kubula lokho ngoba iforerunner isuyimemezela nayo inkosi yeza, kodwa wena muyeke inkosi sifikile uyobambelela kwiforerunner noma iherald yenkosi. Kubula lokho. Ile nto kayiveza ukuthi uKristu uyena omkhulu. Kumele sithakasele uKristu, kumele siembrace uKristu, kumele sibambelele kuKristu. Kumele sibambelele kuKristu. And la uzoveza ukuthi nothi kuphela uKristu omkhulu kodwa nomyalezo awulethile uKristu mkhulu kunomyalezo wengelosi, mkhulu futhi kunomyalezo wabaprofeti besivumelwano esidala. Kwakunenkolelo ke kulamaJuda ekuthiwa ama-Hellenistic Jews noma amaJuda ayengahlali kwa-Israyeli ayikhuluma isiGreek ukuthi iy'ngelosi zinkulu. Babe nenkolelo ukuthi iy'ngelosi kumele ziphakanyiswe, zivelukishwe phezu kwazo zonke izinto ngoba iy'ngelosi zinkulu kunabo bonke abantu. And imessage eze ngengelosi iyona nto enkulu okumele ilalelwe, okumele ihlonishwe. Kwakuze babeze bayibukele phansi inkolo kaJesu Kristu noma inkolo yoKristu. Nalabazalwane ke babe sebethathekile kulezi zifundiso zokuthi elevethwe ingelosi ziphakanyiswe bese kube ngathi uKristu akayilutho abukelwe phansi. And umbhali la uyaresponda ngokuthi exhaust ama-chapters awu-2 eveza ukuthi uKristu mkhulu kunengelosi. uKristu mkhulu kunengelosi, mkhulu kunabo bonke abantu asebaseke babakhona, mkhulu kunabaprofethi abaku-Old Testament, mkhulu futhi kunengelosi. And imessage ayilethile iyona enkulu, iyona ephakeme, iyona ebalulekile kumele ngabe iyalalelwa. Iyona imessage ebalulekile kumele ngabe iyalalelwa. And la kule passage esitholile ngifuna sichaze izinto ezintathu ngokuqaphelisisa ivangeli. Izinto ezintathu ngokuqaphelisisa ivangeli. Okokuqala ukubaluleka kokuqaphelisisa ivangeli. Okwesibili ubungozi bongaqaphelisisi ivangeli. Bese okwesithathu ukulethwa kwevangeli. Okokuqala ukubaluleka kokuqaphelisisa ivangeli. Asifunde uverse 1. Ngalokho kakhulu ngasiqaphelisisa esikuzwileyo funa mhlawumbe sikhukhulwe. Lana ke munothisa ukuthi umbhalo uqala ngokuthi ngalokho ke lela igama elithi therefore uthi ngalokho ke igama elithi therefore elisiconnecta kulento ebeyishilo ngemuva noma ngenhla chapter 1 ngenhla usezosiconnecta ke kulento asezoyisho la
chapter 2. Uthi ngalokho-ke ngasiqaphelisisa esikuzwileyo. Bekhulumile lapha ngokuthi njengoba uKristu emkhulu kuney'ngelosi, uKristu emkhulu kunabaprofethi, nayi-ke responsibility. Nayi-ke into ekumele ngabe siyayenza thina, ukuqaphelisisa esikuzwile ngoJesu Kristu. Uma emkhulu uKristu, ngakho-ke asiqaphelisise-ke lokhu esikuzwile ngayo. Esikuzwile akukho kunye ngaphandle kwevangeli. Imiyalezo kaJesu Kristu iyivangeli esinalo kwayithina noma esilizwile thina uqobo. Igama-ke elithi ukuqaphelisisa, igama elithi to pay attention. La umbhali usinikeza isithombe, so igama elisetshenziswa emkhunjini noma kumekhulunywa ngemkhumbi, likhuluma ngomkhumbi oboshelwe kwihaba noma emtateni, oboshelwe kwihaba kahle ukuthi awudluli udlule ihaba. So ipoint yomkhumbi mubuya noma ufika kumele ume kwihaba ungadluli. So muboshelwe kahle-ke wawuma kwihaba ume khona. So into ayishoyo uthi ngathi singaqaphelisisa ivangeli sifane nomkhumbi oboshelwe kahle kwihaba, singalethi ivangeli lidlule, singenzi ivangeli ukuthi singalinaki ivangeli noma singenzi ivangeli liphume engqondweni zethu. Uthi asifocus ingqondo zethu evangelini, sibambelele evangelini, sime evangelini, silinakisise ivangeli. Ngoba uma singakwenzi lokho, uverse 1b uthi funa mhlawumbe sikhukhule. Uma singalinaki ivangeli, singagxili evangelini, singafocus yonke attention yethu evangelini esilizwileyo, thina sizokhukhula. Nalo futhi igama elithi ukukhukhulwa noma igama elithi to drift, nalo futhi lasetshenziswa khona kuma-terms akhuluma ngemkhumbi. Kodwa lona-ke lalingasho umkhumbi oboshelwe kahle wama kwihaba noma emtateni, kodwa lisho ukudrifta, lisho umkhumbi ongaboshwanga mhlawumbe obekumele abophe wakhohlwe kuwubopha. Bese lowo mkhumbi ngenxa yamagagasi, bese uyaphusheka noma ukhukhuleke bese uyadlula kwihaba. Okusho ukuthi-ke uma singalinaki ivangeli, uma singafocus yonke i-attention evangelini, uma singayiniki isikhathi sokunakisisa lento esiyizwile, sizokhukhuleka noma sizophushwa izinto ey'ningi noma sizobhiliva ezinye iy'fundiso ezosisusa evangelini sisuke kulo, bese liyasilahlekela noma lidlule ey'ngqondweni zethu silikhohlwe ivangeli. Kaningi utshelwe into bese ungayinaki. Leyo nto ukuthi usungayiqaphelisisanga. Nalana ukuthi ivangeli asilinakeni. Ivangeli into ebalulekile eze ngoJesu liyisambulo esikhulu. Asilinakeni ngoba mesingalinaki sizolikhohlwa, sikhukhulwe ezinye iy'fundiso, siye kwezinye iy'fundiso. Uma singalinaki ivangeli sizokhohliswa iyo yonke into ekhona la ngaphandle, yilo lonke uhlobo lwey'fundiso bese siyasuka evangelini. Ngeke walibona ukubaluleka kwevangeli noma wakubona ubugugu nobuhle bevangeli uma ungaliqaphelisisi. Ngeke uyibone ivalue yevangeli uma ungaliqaphelisisi. Uzolibona ivangeli lingana nazo zonke iy'nkolo. Uzoyibona inkolo yobuKristu ingenye nje yama-religions ajwayelekile. If ungayi-understandanga into ekuyivangeli noma unga-understandanga i-value yalo ivangeli nobukhulu balo nobugugu balo, uzoyitshela ukuthi into efana nezinye iy'nkolo okungamele siyilalele noma ungamele siyinake. Ukuza nje la sizozwa bese siyayihambela. Kodwa uthi asiyiqaphele le message. Ayizanga ngengelosi, ayizanga ngabaprofethi, kodwa izwe ngenkosi uJesu uqobo lwayo. Ize ngenkosi uJesu uqobo lwayo. Uma singaqaphelisisi ivangeli sizofana noDema elithi izwi uPaul mechaza ku 2 Timothy chapter 4 verse 10 athi uDema ungishiyile ngenxa yokuthanda izwi lamanje. Uma singaqaphelisisi ivangeli sizofana noJudas Iscariot owahamba noJesu iminyaka emithathu elizwa njalo ivangeli elishumayela kwayena, ebona ibonakaliso kwenzeka konke, kodwa wasuka lapho wakhaphela uJesu waliyeka ivangeli walishiya. Sizoba njalo nathi uma singayi-understandanga lento esiyitsheliwe. Sizoba njalo nathi uma singayibekanga indlebe kahle kuloko okukhulunywa uNkulunkulu evangelini. Baningi abantu esibaziyo abaqalile ukukholwa baphinde babiyeka. Ingoba abayi-understandanga ivalue yakho. Abaku-understandanga ukuthi why uJesu ebalulekile. Aba-understandanga ukuthi why ivangeli kumele
siresponde kulona. Nalabazalwane ke laba ababhalelwe lencwadi babe sebeshiya inkolo yobuKristu beya kwinkolo yobuJuda ngenxa ukuthi abaliqondanga ivangeli ukuthi liyini. Babe sebeshiya uJesu ngenxa yobuJuda. Babe sebeshiya iqiniso ngenxa yamanga. Beshiya iqiniso elitsindisayo ngenxa yamanga abhubhisayo. Babe sebeshiya amadayimani ngenxa yezimo. Babeshiya okukhulu ngenxa yomncane. Ngaleso sizathu-ke ingoba noma imbangela noma isizathu salokhu ingoba bengaqaphelisisanga ivangeli, babengabonanga ubuhle noma ivelu kaKristu etholakala evangelini. Nathi bazalwane kubalekile siqaphelisise ivangeli. Singenzi ivangeli libe enye nje izinto ezikhulunywayo. Singavumi ukuthi lingene ngendlebe eyodwa liphume ngenye indlela. Singavumi ukuqinisa inhliziyo zethu evangelini noma ekukhulumeni kukaNkulunkulu. Kungathi ivangeli selishunyayeliwe sisale sisafana. Singafani nedada lithi lifakwe emanzini kodwa futhi liphume lisomile. Kumele siresponde evangelini. Kumele ivangeli sivumele lishintshe. Kumele ivangeli sivumele ukuthi lingene ey'nhliziyweni zethu. Ivangeli akusiyo into intellectual ukuthi kumele ishintshe kuphela ingqondo noma iknowledge onayo. Kodwa kumele lishintshe futhi impilo yakho. Kumele lishintshe futhi inhliziyo yakho ivangeli. Kodwa uma ungalizwisisanga lizoba into nje yengqondo oyaziyo kuphela ngengqondo. Kodwa lingabi na effect empilweni yakho. Ngakho kubalekile-ke ukuthi silalelisise lokhu esikuzwile. Kubalekile ukulalelisisa lokho esikuzwile singagcini lapho bese siyaresponda ngendlela efanelekile. Ungaqaphelisisi ivangeli akwenzi kuphela ulahlekelwe iqiniso noma uluze iqiniso noma uphunyukwe iqiniso elibalekile, kodwa futhi kunesijeziso esisabekayo okubhujiswa. Angeke phela ube false teacher noma uye kwenye inkolo noma ukholwe inkolo eyizi. Angeke kuphelele lapho, kodwa futhi uzobhujiswa. Uzobhujiswa ungaliqondanga iChristianity ukuthi yini noma wangabona ubuhle bayo, wangalibambisisa, wangama kuyo njengomkhumbi omile kwihawu. Mudlulile kuChristianity udlula ekuphileni uya ekubhujisweni. Lokho kusiletha kwihlokwana sesibili esithi isijeziso songaliqaphelisisi ivangeli. Isijeziso songaliqaphelisisi ivangeli. Ziningi izinto ongayiqaphelisi ongathi uma ungayinakile zikulethele inkinga noma ongathi uma ungayibhekile noma ungapheyanga attention kuzona zikulahlekelisele ngezinto eziningi. Mhlawumbe uma umfundi ungawanaki ama-date e-test, umise i-date ye-test ungalahlekelwa mhlawumbe i-career yakho noma ufeyile noma kube njani noma ube nenkinga ey'fundweni zakho. Uma umsebenzi ungasinaki isikhathi sokusebenza noma isikhathi sokungena emsebenzini nayo yonke imithetho eshiwo umphathi, kungenzeka mhlawumbe ugcine usulahlekelwe umsebenzi. Uma umuntu nje ungayinaki imithetho yemigwaqo kungaholela lokuthi ulahlekelwe impilo yakho noma ufe. Kodwa ungalinaki ivangeli kuzokwenza ulahlekelwe umphefumulo wakho ingunaphakade esihogweni. Konke lokho engikubalile ngeke kulinganiswe naloku kokuthi ulahlekelwe umphefumulo. Angeke kulinganiswe. Ukufa ungafa umzalwane ukhola bese uyezulwini. Ungayifeyila i-test mhlawumbe uthole elinye ithuba. Kungenzeka noma yini eyiphutha ezokukhosta kodwa ilapheke noma irepair noma ilungiseke. Kodwa ungaliqaphelisisi ivangeli kunesijeziso esikhulu. Kuyiphutha elikhulu ongafuni ukulenza ngoba liholela ekubhujisweni. Liholela ekubhujisweni. Masifunda uverse 2 kuya verse 3 sizokubona lokho. Thiwa ngokuba uma izwi elakhulunywa ngezingelosi laqiniseka nakho konke ukuphambuka nokungalaleli kwaphiniselwa ngokufaneleyo. Thina siyaphunyuka kanjani uma sidebesela ukusindiswa okungaka na? Cela ukuliphinde. Ngokuba uma izwi lakhulunywa ngengelosi laqiniseka nakho konke ukuphambuka nokungalaleli kwaphiniselwa ngokufaneleyo. Thina siyaphunyuka kanjani uma sidebesela
ukusindiswa okungaka na. Umyalezo ke makhulunywa lelizwe likhuluma umyalezo owalethwa ingelosi noma owakhulunywa ngengelosi. Lo myalezo wakhulunywa ngengelosi kusuke khulunywa nge-Old Testament law noma umthetho wakwi-Old Testament. Iwona myalezo owakhulunywa ngengelosi noma owalethwa ngengelosi entabeni yaseSinayi. Ingelosi uNkulunkulu wayisebenzisa as ama-instruments ngenkathi enikeza uMose umthetho. Siyazi sonke ukuthi akuveli lokho ku-Exodus lapho uNkulunkulu enikeza khona uMoses umthetho. But uma ufunda ezinye iy'ncwadi ziyaveza ukuthi iy'ngelosi zazikhona uNkulunkulu enikeza uMoses umthetho and zasebenza lapho noma zasetshenziswa uNkulunkulu ukuthi anikeze uMoses umthetho. Uma ufunda ngicela sivule intshumayelo kaStefane ku-Acts chapter 7. Kuyavela lokho indaba yomthetho ulethwa ngengelosi. Izenzo chapter 7 verse 38. Nguye lo owayesebandleni ehlane kanye nengelosi eyakhuluma naye entabeni yaseSinayi kanye nawo baba nowamukela amazwi okuphila ukuze aninike wona. Mubheka futhi verse 39. Kepha obaba abavumanga ukumlalela kodwa bamhlokoloza babuyela emuva eGibhithe ngezinhliziyo zabo. Bathi ku-Aroni senzele onkulunkulu abazokuhamba phambi kwethu ngokuba uMose lo owasikhipha ezweni laseGibhithe asazi ukuba wehlelwe yini. Lana-ke uStefane usuke ekhuluma ngoMose. Ezinye zezinto ayishoyo ngoMose ukhuluma ngokuthi umthetho lo ababe nawo amaJuda wawunikwa uMose. uMose lo wawunikwa uNkulunkulu esebenzisa ingelosi. Siyakubona lokhu la. Okusho ukuthi uma ethi umbhali la kwi-text yethu uma izwe lakhulunywa ngengelosi ukhuluma ngomthetho wakwi-Old Testament noma wakwizivumelwano esidala. Kulowo mthetho weza ngengelosi. Lowo mthetho weza ngengelosi. And okunye akushoyo ngomthetho ukuthi umthetho ongenakuphulwa noma ongenakujika. Konke okwakushoyo umthetho kwakwenzeka. Lonke izwe lalishoyo umthetho lalenzeka njengoba usho umthetho. Umuntu owayonile emthethweni wayethola isijeziso njengalokhu umthetho uthembisile. Kwangenzeka uNkulunkulu emthethweni asho into bese leyo nto iyaphutha ngoba lithize uNkulunkulu uNkulunkulu ongaqamba amanga. So uzokhomparisha umthetho-ke, umthetho lo wawungephula umuntu, umthetho lo wawungejike. Wonke umuntu wayonile kwi-Old Testament noma wayephula umthetho wayethola isijeziso esithembisiwe emthethweni. Wayengaphunyuki kuleso sijeziso esasuke eshiwo emthethweni. Imvamisa leso sijeziso kwakubukufa uqobo lwakhe. Imvamisa wawufa mungabe uphule umthetho. Isibonelo salokhu esinye sizeyibonelo zaloko mufunda uDeuteronomy chapter 21 uverse 18 uyabona ukuthi lapha kukhulunywa ukuthi ngisho ingane engabahloniphanga abazali yayithathwa leyo ngane ikhishwe ngaphandle kwesango bese ikhanda ngamatshe. Okusho ukuthi umthetho wawureliable, umthetho wawuqinisekile, umthetho wawukholekile. Kwangenzeka umthetho usho into bese ingenzeki. Ingakho-ke ethi uma izwe lakhulunywa ngengelosi laqinisekile nako konke uphambi kokwaphindisela. Uthi thina-ke siyaphunyuka kanjani-ke uma sidebesela ukusindiswa. Uzokhomparisha umthetho weTestament edala noma umthetho weTestament edlulayo uzokhomparisha nento emiyo noma uzokhomparisha omncane nokukhulu ukuthi uma into encane noma into eyisithunzi yayinesijeziso esingaka kulabo abangaqaphelisisi kangakanani-ke thina esethi nokuphelela kangakanani kodelela izwi likaJesu Kristu. Yena angaphunyuka kanjani ekubhujisweni? Angaphunyuka kanjani ekubhujisweni uma edelela izwi
likaJesu Kristu. AmaHebheru chapter 12 verse 25. Cela siwabheke nawo. AmaHebheru chapter 12 verse 25. Siwabhekani ningamali okhulumayo ngokuba uma bengaphunyukanga labo ababemala lo owabaxwayisa emhlabeni kakhulu asiphunyuka thina esimfulathelayo oxwayisa esezulwini. Okusho ukuthi umthetho woku-Old Testament wawuze ngomuntu osemhlabeni. Uthi umbhali kangakanani-ke uma sidelela umthetho oze ovele ezulwini noma oze ngenkosi uJesu. Thina siyaphunyuka kanjani uma sidelela lowo mthetho? Siyaphunyuka kanjani thina uma sidelela lowo mthetho? Uma sidelela ukusindiswa okungaka siyaphunyuka kanjani? Uma sidelela ivangeli sesilizwile thina sithembeni ngoba abantu emthethweni abawudelela babefacea i-judgment. Thina-ke uma sidelela izwi lenkosi uJesu uNkulunkulu uqobo thina sophunyuka kanjani? Yini eyithemba lethu? Noma yisiphi istrategy mhlawumbe esinaso ukuthi sokwazi uku-escape i-judgment? Makuthi i-gospel isishunyayeliwe singayiqapheli, siyishaya indiva, sishaya ngathi uNkulunkulu akakhulumanga, ngisho ekhulumile. Thina sithembeni uma senza njalo. Yini esiyithembile? Wonke umuntu odelela ivangeli noma ophika ivangeli, uphika indlela esindisayo noma uphika indlela eya ensindisweni, uphika isimemo sokusindiswa. Kodwa uamukela ukubhujiswa noma uyihlelela ukuya ekubhujisweni. Ingakho-ke kubalulekile ukuqaphelisisa ivangeli ngoba ungaliqaphelisisi kunesijeziso esikhulu. Ungaliqaphelisisi ivangeli kuyisa ekubhujisweni. Le warning esinikwa wona evangeli noma ama-warning egospel aserious. uNkulunkulu usuke engadlali methi ivangeli yona kuphela indlela abantu abangasindiswa ngayo. uNkulunkulu usuke engadlali methi ilona gama elinikezelwe ebantwini igama likaJesu ukuthi basindiswe ngalo. And wonke umuntu ongalamukeli ivangeli uyabhujiswa ngempela. Wonke umuntu ongalamukeli ivangeli noma olishaya indiva noma ongaliqaphelisisi uyabhekana nolaka lukaNkulunkulu. Uyabhekana nolaka kaNkulunkulu. Ingxenye yesithathu-ke ikhuluma ngokulethwa kwevangeli. Ngokulethwa kwevangeli ukuthi ivangeli-ke leli-ke sikhuluma ngalo lifike kanjani? Lithini? Lokho sikuthola kuverse 3b kule text esiyifundayo kuya kuverse 4. Lithi okwakhulunywa kuqala ngenkosi kwaqiniswa kithina yilabo abamzwayo. uNkulunkulu efakaza kanye nabo ngezibonakaliso nangezimangaliso nangemisebenzi yamandla eyizinhlobonhlobo nangokwabela kukaMoya oNgcwele ngokwentando yakhe. Ngenkathi uJesu-ke ngenkathi uJesu la emhlabeni noma ngesikhathi seministry yakhe uJesu esebenza uqobo uJesu wayeshumayela izwi likaNkulunkulu. Wayeshumayela ivangeli uJesu ethi abantu abaphenduke ezonweni zabo bakholwe ngoba umbuso wezulu ususondele. Emva kwalokho ivangeli lashunyayelwa abapostoli. Abapostoli nabo babefakaza ukuthi lezi zinto uJesu ayezisho, lezi zinto uJesu azenza, ukufa nokuvuka kwakhe nako konke ayekusho impela kuyiqiniso. Nabo balishumayela ivangeli. noNkulunkulu uqobo walifakazela lelo vangeli ngokuthi enze ibonakaliso efakazela imessage yabo abapostoli ukuthi akusiyo nje imessage yabantu kodwa umyalezo ovela kuyena uNkulunkulu. Nomoya oNgcwele futhi epha iziphiwo ezahlukene ngokwentando yakhe. So esitholayo la ukuthi baningi ofakazi evangelini. Siyazi ukuthi into imifakazelo umuntu oyedwa kungenzeka ingaqini noma singayithembi noma sijele ukuthi yamanga. Kodwa into mina ofakazi abaningi even la emhlabeni ithembakele leyo nto iyiqiniso. Even ecourt umuntu mangase uwenza icala bese kuba nofakazi abaningi against you. Noma kanjani leyo nto oaccused uzoyijajelwa noma uzoyiboshela. Kanjalo ke la sibona ofakazi
abawu-4 abangasibo ofakazi babantu kodwa ofakazi engasibo abantu kodwa ofakazi abakhona phakathi noNkulunkulu impela. Ufakazi omkhulu wevangeli uNkulunkulu. Kulashunyayelwa uNkulunkulu indodana, lafakazelwa uNkulunkulu Baba ngebonakaliso nangemangaliso. Nomoya Ngcwele epha iphiwo ekusebenzeni nasekushumayeleni kwabapostoli. Lokhu sivezela ukuthi ivangeli singalethemba. Ivangeli akumele singabazi. Ivangeli liyiqiniso elivela kuNkulunkulu. Ivangeli liyiqiniso elivela kuNkulunkulu. Akusiyo nje imessage eyaqalwa abantu mhlawumbe abapostoli abahlangana bacabanga ukuthi yini esingayenza noma singayiqala kanjani inkolo yethu. Kodwa inkolo yaqalwa uNkulunkulu futhi inkolo yafakazelwa uNkulunkulu. Inkolo yafakazelwa uNkulunkulu. Ngalezo izathu-ke kumele siqaphelisise ivangeli. Kumele siqaphelisise ivangeli. Ingabe usulamukele yini wena ivangeli? Ingabe uyakholwa yini uJesu? Ingabe nawe ngomunye yini obayishaya indaba yevangeli? Ingabe ngomunye yini wabantu abangenendaba ukuthi uNkulunkulu utheni ngendodana yakhe? Utheni ngabapostoli bakhe? Ingabe awukakaphenduki yini ezonweni zakho? Uma uthi awukakaphenduki, phenduka ezonweni zakho ukholwe uJesu. Ngoba ivangeli liyiqiniso. Akekho umuntu olidelelayo ozophunyuka. Uma ngabe ukholwa uJesu umzalwane, bambelela evangelini. Ungafani nalabazalwane abadonswa ezinye izinto bayathethwa ezinye izifundiso baze bafuna ukulahla ivangeli. Bambelela evangelini. Bambelela kulo. So esichazile okokuqala ukuthi kubalekile qaphelisisa ivangeli. Okwesibili sakhuluma ngobungozi bongaqaphelisisa ivangeli ukuthi ubungozi baloko ukuthi uzoya ekubhujisweni. Bese okugcina saveza ukuthi lifike kanjani leli vangeli. Sabona ukuthi uqobo lwalo livele kuNkulunkulu futhi lifakazelwe uNkulunkulu. Cela zwana mina. Bakwethu ongcwele, uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu ophilayo. Baba siyabonga izwi lakho. Usixwayisa Baba ukuthi umyalezo olethayo umyalezo reliable. Umyalezo omkhulu kakhulu. Ekumele siuqaphele, ekumele siresponde kuwona. Ekumele singawushaya indiva kube ngathi umyalezo ongenakubaluleka, umyalezo ongenaveli. Kodwa Baba, siwuthathe uNkulunkulu osongcwele njengomyalezo ovela kuNkulunkulu. Siwuthathe njengomyalezo okuwona impela ozosindisa imiphefumulo yethu. Siyakhuleka Baba ukuthi usenze uNkulunkulu osongcwele siphe attention evangelini.